Kwashona ilanga kwangcwatshwa ukukhanya kwavuka isikhwele enyangeni kwaphela isihenqo elangeni ilanga lazala abantu abantu bazala ukufa ukufa kwamema ithuna Kuyacaca ke kuzoba mnandi emcimbini. Hathi kuzomenywa ngisho abesilisa emkhosini womhlanga. Izinsizwa zizofika qali kunamankazana. Zifike zisikele ikhona elinonile kwelijikayo. Ngenhloso yokuzontshontsha ophekayo ophikayo. Uyonikelelwa ngesamba sezinkomo. Kulotsholwe okanye kulotshwe imlobo elotshwe ngomlomo athi kuyowiswa izinkomo ezingangenani labakhetho kudlalwe kube mnandi kusemcimbini izintombi ziyogila umkhuba ongajwayelekile ziyogiya ngomkhonto esigcawini kuvumelekile maqede ziqonde ngakulaba okumele bazokhetha isidumbu okumele zifele ngakubo abafanyana bayogwajaza ngenxa yokungabi nayo inkece izinsizwa komele zisukume zishaye imbenge iphindelele kuyacacwa kudlalwa indishi la esigcawini oh, kuqede kube mnandi kube mnandi izinsizwa ke azinqeni ukuthi zizokhethwa yedwa Zithi zimthanda zonke. Zithi zimfuna zonke. Maqede zizomthatha zonke. Zishintshane ngaye nobani nobani etapuni ikhona la elithandayo ezihlandleni zomzimba wakhe. Maqede bebe nohambo olubheke endaweni thizeni. Lapho khona kuyofika kudlalwe khona umafihla bhande ngemzimba. Sokwambula inhlabathi. Simfake ngaphansi bese sibuyisela isidundu phezu kwesifuba sakhe. Simfihle ekujuleni lo akekho ozomthola. Emva kwalapho kudlalwe. Kudlalwe ngezimbali, kudlalwe ngezimbali. Awukho umcimbi ongahlotshisiwe, kumele kube kuhle. Sizohlobisa ngezimbali phezu kwe la emcimbini wakhe. Maqede emva kwalapho Kosukuma inkosi ibonge ubuningi babantu emcimbini kwaze kwamnandi sizobungaza impilo banewethu emva kwalapho nongisiza ngento eyodwa ke ngane zakwethu bengicela uma niqeda nidlule ngasekhaya uma nifika esangweni nongilekelela ngento eyodwa nifike ningiyakazela izandla angithi nina ebenisingcolisa mhla nigiya nitshakadula esigcawini niyakaze namafosheli nina ebeniwangcolisa mhla nigubha nifuna ukusenza isigcawu sibe sihle.